Senibingelela abafethu emakhaya kuphi nakuphi la nikhona sinibela sivela kwenhlangano ethuleleni nibela uMduduzo Mkhwanazi. Sike saba nodaba olusenzile ngaphambili sabamnumzane onenkinga yesifo selombo, ilombo ngathi wathelwa umama wakwakhe wayekade yolashwa enyangeni. Ngicabanga ukuthi nizolikhuluma nilikhumbula nje udaba lwethu silenze nje emasonto ambalwa adlule. Sinaye namhlanje ubuyile sizwa le iyazi konika kephi esikhona izosho yona yabo. Simbize namhlanje sibuye naye sizomba naye kanje la ohlele namhlanje ukuthi after sibe nayo udabeni lwethu la lichaza udaba lakhe ayikhala ngalo. Kuye sekuba khona umsamari olungileyo ole ezweni lase-UK phesheya kodwa ngokudabuka ungwase Zimbabwe nala South Africa wahlala shothi ungumlande kakhulu enhlangano ethuleleni. Uye wabe sethinteka ke ngokunye akuzwa ekubeka umfowethu wasethi noma ekude engenalo ukuthi uyacela ukuthi alekelele kulento ubafaye ichaza ukuthi washawa amandla kumuntu ayezwe yake nithamelaphe lesifo simphethe. So wabeke sekuba khona umnikelo ke awenzayo uyemali ngo 3000 rand ukuthi ucela siwudlusele kuyena umfowethu ukuze ezokwazi ukuthi aqhubeke azame impilo. So ke namhlanje njengoba lana ke uzomukela lo umnikelo lo naye udadewethu umsamaria lolungileyo sizozama ukumthinta la ngoba e-UK sishayana nge-hour naye bekimcheka nami ukuthi hey akukhona ebusuku nje bathi hayi nayisemini sishayana ngama-hour naye sizomthinta la sizokhuluma naye nizwe lokukhuluma kwakhe naye ukuthi yini athatheka ngayo ukuze akwazi ukuthi alekelele esimene sikamfowethu. Sizwa kithi Mhlonishwa ephinde yabonana ayiseye yabonana futhi kuyaphileka kancane baba bonga makusile yini inhlungu inhlungu esakubamba zisenamandla impela futhi ngathi kuyangiphuthuma ke manje ngoba sokuphume nje kanje ngathi ufuna ukuqeda ufakaza impela oza ngomuthi yebo sekunzima kakhulu kuthanda ukuba nzinyana impela akho nebibo oyithindayo zama ukuthibaza ngazo ke kube khona ke ngithibazise ngako kuzihlungu kodwa kufana nama-spirit vuka ngakusasa kube same nobuhlungu. Kube nomama la sithintile nawe ngicabanga wakuthinta owasho ukuthi khona umnikelo acela ukwenzela wona ukwazi ukuthi ulekeleleke kule kwelapheka kwakho but ke singeke sithini thina yabo wena waziyo ukuthi kuphi la ufuna ukolashwa khona okwethu nje kuphela ukuthi sibonge simukele esandleni esiphayo sidluse esandleni kusamukelayo kuso wena ukuthi usungabona ukuthi uyaqhubeka kanjani uyofuna usizo ukuze ukwazi abana sikufisela ukuthi uthole impilo nathi asinamandla thini but ngabe siyalekela nathi ukuthi ukwazi ukuthi ulapheke but iwona singenawo amandla ukuthintile usesinawo ongithintile wathini wathi uyafisa ngisizakale angiphuthume la ngiphuthuma khona ngokuncane nakho u3000 angifakele wona ngixhumane nawe ucela ukuthi ngizame ukuthi ngibe ngcono so ngibonga kakhulu lo sisi esezamile ukungifaka amandla njengokuqala enyathelweni zokuqala nje ngizayakuzo sengizoba nokukhona ukufika uyabona udaba lakho libona phesheya udaba lakho umangala umhlola impela England balandela ithwilini le basibheka bese ngimangala ukuthi impela iphoyisa elila eSouth Africa noma elila eBergville eduze kwami noma isocial worker lona lithini manje noma libonani noma liboni noma liyazini le video noma lethuleleni company wasaziwa thina mfethu wasaziwa thina bese ukwazi ukuthi athini impela mayebona futhi ngabe sengisizili kakhulu ngwafisayo amaphoyisa nabaseshi okay team sengamthinta usesa angazi izozwakala okay hayi impela uthintiwe futhi hayi sesudaba lakho libathindile abantu abaningi bayakhala yabo nathi sajabha-ke nje ngokuzwa into kahulumeni ukuthi
kubantu besifazane khona abantu ama-social worker acindezelwa. Amabili wonke ngawazama. Ngwazamela umuntu oyedwa owesifazane lo wami ukuthi akhona ukuthi abhoboka gonyuluke kubo futhi bamsize nami sengibatshelile futhi. Yes. Kathwele siyahlupheka yezwa sinamali. Yezwa nje. Naye ngumfazi omlungu ekhuluma. Yes. Akufuneki ngisho nangama-minute phesheya. Abe ngiyendiya bama-minute be. Hawu. Na nginama-minute bengithenga ama-minute la kwaze kuphele kwawona. Apha wasebenzisa. Ngithi nami ngiyazama ukuthinta e-UK. Okay. Okay, senele team. Yeah. Okay. Okay. Sifayele emazweni. England. England. United Kingdom, angazi kuye United Kingdom. Kuphi lapho? United Kingdom. Angazi kuphi neza. Hayi. Izizwe ihlangene. Hayi cha. Masibuko. Uthinta abantu baphesheya. Ayisi. Echweki. Yebo, sanibona ma. Sanibona. Yebo ninjani? Siyaphila ninjani? Kade awufakanga ku-video call. Awuzofaka i-video call. Asina data be-South Africa siyahlupheka. Othi zame i-video call. Othi zame on i-video call. Alright. Ayike. Ufuna i-video call usisi. Nkulunkulu wami. Data lami lokugcina. Ngiyambona linjani? Yo, awusemuhle phesheya. Belalizo. Salubona. Yebo sawubona. Njani? Banjani abanye? Hayi, nangu mazibu. Banjani abanye? Nangu mazibu. Siyaphila mama unjani? Siyaphila mama unjani wena? Unjani mazibuko? Ngiyaphila unjani ma? Ngikhona unjani wena? Hayi kancane mama kodwa sokuzalunga senginethemba. Hayi hamba uyokwelatha. Angisho yabona ukuthi abantu bakothuleleni bayasiza. Cha ngiyabona bangisiza impela. Lokukhuluma khona okubeka ubuza ukuthi uthuleleni ungakhulumi uma unenkinga. Kona uzophaphama sowuthiwa udili kajele ngezenzo ozenzile kanti kuba ukhulumile ngabe awuzange wayenza into embi, awuzange ungene ejele, awuzange uphazamiseke empilweni noma uzube isigebengu mina nje. Isichithile ivideo ayisakhanyi ngoba uyambona. Hayi wena kodwa ngiyakhona ukukubona. Kulungile ke. Yewe bengitshela ubhuti umuntu ukuthi uzafika so uzayenza i-video call. Hayi ngibonga. Kulungile sizakuzwa ngawe uma usuphilile nxa kuyukuthi inkosi ingenele wasile. Hayi nginethemba mangizoba ngcono sisi. uNkulunkulu ukhona uyasiza kuze zonke izinto angitsho. Nginethemba impela. Nginethemba. Hayi mbonge kakhulu ungaphuphuti umuntu. Kubonge mina ma. Ngikhona ma. Sikhona. Linjani mkhwanazi? Hayi siyabonga ukwethembeka kwenu. Yebo. Hayi sikhona nansi imali yakhe. Ngisho abakothuleleni bayasiza ukuthi ungathuli nxa ulenkinga. Yes. Hayi kubanini uhlelo lona luyanceda kakhulu okunye uyabusuza usizi ukuthi izandla zemfitshane kuphela. Yes. Ezinye izinto zizothi ubuhlungu kakhulu empilweni zabantu. Yebo. Hayi siyambongela nje manje. Hayi manje sesizile. Okay, thanks ma. Hayi sibongile qobanini uhlelo siyabonga. All right, thank you. So much. Thank you. South Africa njengoba nizwa ke mazibuko usisi lo phesheya eEngland. Yes, uthe nje sikunika imali yakho. Uhamba unemali. Thola imali qhamuka le phesheya.
Sibongeke nje kubantu ke abanesihi njengaye South Africa. Akuyena South Africa waseZimbabwe. yeah usebenzela eEngland Nala ke wahlala South Africa kodwa waseZimbabwe. Yebo. So ke uyayibona ukuthi ithuleni kwazi ukuthasha ngisho abantu inhliziyo zabantu abakude kanjani nokukhombisa ukuthi umuntu ngabantu ayikho lento ukuthi sicwasane ukuthi umuntu vela kulephi izwe leAfrika singasisonke abandawonye singama Afrika sonke kuthiwa ngikubaleleke la nazi ishaqane zakho kodwa impela ngaba bala eSouth Africa even nje amaphoyisa awayizwa yini lento sekukhona neyami la what is right okay now malini 2 4 6 8 10 malini le 1000 2 4 6 7 yeah 8 9 10 this is 2 angithi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 angithi 1 2 3 4 5 10 yes hayi yokwanda thando wami lesiceleni angithi yabonga selesonto abangaka kumele bawu 5 abama bawahlangene nawe nansi ke imali yakho mfethu oyiphiwa usisi from England yes ukuthi ke hamba uyothathela kuloko ubukhala ngakho futhi ukwelashwa ngakho yebo angisiza sister ngichasile yes ngilekelele ngiyafisa nabanye ngathi bengangisiza bese ngithola usizo kwathuleleni noma singeke special uyolashwa kephi wona uzaziyo ukuthi ke ufuna ukwelashwa khona yes qha nansi imali yakho nawe ke zibalele mfethu hayi cha ngibona kahle ngekhola yebo hayi siphusela inhlanhla siphusela inhlanhla yangathi ungakuthola ukwelapheka usizakala impela nami ngiyabonga babuthuleleni kwamanje ngiyafisa ukuphumelela kodwa ngiyathula ngiyacabanga kazi impela ngabe amaphoyisa aseSouth Africa wona athini entweni nje because awadinwa yini ukukhiphana nama protection order angenasidingo noma angenamsebenzi mangabe kunje ayabona yini ukuthi ama protection order fanele ethe wathatha abesebheke kuphi abheka kanjani abhekisisani ngiyafisa ukuthi engathi ngaba into engakibhekisiswe leyo hayi bethu hayi siphila kwelenye ilizwe angazi kezweni ngoba ngize ngathatha udaba njengalolu before ngize ngililethe la kuwe ngalinikezela umqeqeshi wenkinga futhi umphathi wepolice station wabaseshi ngalibeka kuye kodwa kabanga nawo umnyakazo engisolayo ukuthi naye uyo watshela lo wesifazane ngoba ngangimthumela nangefoni ukuthi akaye kuye office lakhe singomunye womseshi ebethe asilinde lo wesifazane sesophehlweni naye nomseshi besimlinde naye kepha uma efika kuye wahluleka ukumsesha ngimazi wamyala ngokuthini noma umdlulisela phambili magistrate enkantolo ukuthi akayothini noma uyini wambonisa ukuthi akaye enkantolo ayongibopha okungcono angazi hayi sifisela inhlanhla masibo sifisela inhlanhla nje mthaba ngathi ungathola ukwelapheka usizakala sizakala futhi sibonga nje ukuthi nawe ukwazi ukuyibamba ungathathi umthetho ezandleni ngoba lento ze-GBV siyibona ivela ngayo yonke indlela ngamakhono manje benginefisa impela ukuthi ngoba nami ngomunye ezweni olwisana nokuhlukunyezwa kwabantu befazane angithandi ukuhlukunyezwa kwengane angithandi kodwa ngazi manje nalenhlangano yomama yabesifazane ithini umuntu wesifazane mayenza kanje izabe seyiqhamuka seyitoyitoya emasangweni enkantolo itoyitoyela le ndoda eyimi kodwa manje ngiyacabanga ukuthi uyayibona le video ithule ayisho lutho
Hayi ukubona mazibona nje busho nje sothini ya South Africa asilingani mabuka umuntu nje isandla asilingani ile case yakho nje ukhumbula icase kaPhakamani ukuba uPhakamani umuntu esifazane eshosa umuntu ehlisa kanjani kwazogijima ngisho labo MEC bakhona yabo bayoqhisheka nje kuyomeseka namhlanje engasabola nje kakhulu isigebe ungathi nyakwenzakala ngalutho phathi nje ukuzama ukukhombisa ukuthi masithi izinto asilingani South Africa asilingani South Africa ukwazi neloko ukuthi thina abantu madoda singaphansi but kufuneka sikumukeleke sigwinye age uNkulunkulu wasidala ukuthi sibe strong siqine sifesana zonke izimo esihlangabezana nazo nawe nje ngicela nje ubambe mfethu ukuthi ubamba nje umoya uqine uzama ukuzelapha impilo iyaqhubeka kanza kwethu siyabonga okwamanje South Africa siyabonga nje kakhulu isupport esitholayo nakunina nakwebule sihamba nakhona uthando lesikhombisa lo nothando lwenu siyalijabulela kakhulu siyalithokozela sibonge kakhulu kusisi all the way from England okhombisa ukuthi umuntu ngabantu siyabonga